Kunamathuba ayingqayizivele esingawaboni kodwa khona for thina, kodwa sithwe abantu abathile esiphila nabo noma esihlala nabo noma esibafake ey'nhliziyweni zethu. Futhi mhlambe sometimes basey'nhliziyweni zethu ngale ndlela yokuthi siye sithi angeke sikwazi ukuphila ngaphandle kwabo labo bantu labo, indlela esibathanda ngayo noma indlela esibakhonze ngakhona. Hence ukukhona babo ey'mpilweni zethu benza namathuba ayingqayizivele akhona phambi kwethu singakwazi ukuwabona, ngoba i-presence yabo sometimes ikhava wonke ama-angle ngale ndlela yokuthi wena uyibona ukuthi ayikho into ekufanele ukuthi uyenze because usibani mane ukhona uzokwenza u-1 no-2 no-3. Kodwa uma bedlula labo bantu ubuhlungu esisala nabo, imibuzo esiyibuza yona mbili nje ukuthi why, kungani, nokuthi ngizoba yini ngoba labo bantu sebesusiwe. And lobo buhlungu nabo futhi bunomthelela omkhulu ukuthi singakwazi ukuba ne-progress, because ngaso sonke isikhathi sihlale sikhumbula kwi-comfort zone la kade bekhona khona, bese sithi ukuba basekhona nga seku-1 no-2 no-3 enga akwenzeki lokhu nalokhu nalokhu. Kodwa on the other hand, ukususwa kwabanye abantu abathile esibakhonzile nesibathandayo ey'mpilweni zethu kusivula amehlo ukuthi sikwazi ukubona amathuba ayingqayizivele azokwazi ukusisusa la sikhona siprogresse siye phambili. Umbuzo kokhona ukuthi wena uyakwazi ukuyi-align-a neplan kaNkulunkulu ngempilo yakho? Are you aware ukuthi amehlo akho avuleke wide enough ukuthi despite i-pain odlula kuyona noma ubuhlungu odlula kubona, kodwa kubona lobo buhlungu bese ufunda ukuthi nansi into engiyifundiswayo la, kusho ukuthi uma bekusuka la impilo ithatha le direction and isiphetho sayo iyophetha laphaya, izinto engizohlangabezana nazo ilezi nalezi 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 ngizosebenzisa kanjani lezo zinto zonke in my favor moving forward. Sometimes abantu esibagcinayo empilweni zethu ibona abafaka isithunzi noma ishade wenza ukuthi into ey'ningi ezingaba lusizo kuthina singakwazi ukuyibona, and mase besuswa kuthina kuba buhlungu. Kodwa kufanele sazi ukuthi ukususwa kwabo lobo buhlungu nabo buyicebo likaNkulunkulu, ngoba zonke izinto ziqala futhi yipheleliswa uNkulunkulu. Ngakho uNkulunkulu akuhlelile ngecebo lakhe nangamandla akhe, thina singeke kuvimba. Into ekhona nje ukuthi thina sibuze ukuthi ecebeni lakhe where do we fit in, and siyakwazi kanjani ukwasebenzisa lawo ma-opportunities avela kufezekiswa icebo likaNkulunkulu kuyiwa phambili ukuthi asisebenzele kangcono. Mhlawumbe ukukhala nosizo lungakangathi wehla because namehla ngathi kuvuleka, impilo siyibuye ngelinye ilihlo. Ubukhona babanye abantu buyithunzi elibi elenza ukuthi singakwazi ukubona ezinye izinto, because abanye abantu abakhona banamagama angekho mahle, banezici abathuka ngazo, ebese abanye bethu kube yibhaxa lokuquba lezo zici abathuka ngazo ukuthi ngoba usibani mane uthuka ngenhlamba ethile, leyo nhlamba yakhe iyona engizoyenza ibe excuse yokuthi why mina ngingakwazi ukumuva from la ngikhona ngiye phambili. Until labo bantu basuswe sijabule ukuthi wahamba nesici sakhe, kodwa uma esehambile nesici sakhe usale futhi ungekho progressive, because isici sakhe abethuka ngaso bese vele singekho, wena usithathile wasenza ibhanxa nethunzi lokucasha ukuthi ungabonisisi izinto ekufanele ukuthi uzenze. Kungaba abantu esibathandayo, kungaba abantu esingabathandiyo, kodwa abantu abakhona isikhathi esiningi bayaba nomthelela wokuthi babe nomthunzi omubi owenza ukuthi singakwazi ukubonisisa la kufanele siye khona. Mhlawumbe ukufunisisa okuyena-ke umqalisi nomphelelisi nodalile zonke izinto bekungayicebo elihle, because yena uletha ukukhanya ey'ngqondweni, emphefumulweni, even nasenhliziyweni ukuthi sikwazi ukubona, sibonisise kahle zonke izinto ey'khona nezisisurround-ile. Ngisho nothando lukhona phakathi, kodwa yena uma ngabe ekhona wenza kukhanya lapho ukuthi sikwazi ukubonisisa ukuthi lolu thando kahle kahle lunayo yini inzuzo
noma liyinkohliso, uthando kona ngempela noma inkanuko na. Abantu abasaraundiwe sometimes bayaba yithunzi elibi elinto esingakwazi ukuprogressa siye phambili, whether abantu sibathandayo noma esingabathandiyo. Wena abakusaraundile baletha hlobo luni lethunzi empilweni yakho, ingaba abakuthandayo, ingaba bangakuthandi, kodwa banamthelela muni. Imaphi amabhanqa awasebenzisayo ukuzikhava wena, ukuze ungabonisisi into ekufanele ukuthi uzenze to be progressive nawe yourself empilweni. Ngithi angibuze lowo mbuzo namhlanje kuLesihlanu. Thank God it's Friday. uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibusise. And hambe niyobheka my opinions don't matter lapha ku-YouTube. We are doing the study of the book of Acts. I think ngizosijabulela kakhulu. Next week siqala chapter 2. It's very, very good. I think the channel is gonna go down in future as one of the greatest expository channel. That's actually what my goal is. So ngiyanibonga kakhulu. Ya ngiyanithanda nonke emakhaya. Peace.